uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphumelele igama kuPastor Willingi. Inamba ke uyisensa ngomlandeli kusona isenzo yaFF Mbama kuphela. Mongifonela ke uyichaza igama bese chaza inkinga yakho phela. Lorraine Josine okusawubona pastor, ngicela ukubuza ngiphuphe i-ex yami yafika ngifaka iringi ngayikhipha ngayibisela ku box yayo ngayibeka tanko. She was or her ex-boyfriend tried to put a ring on her finger and she removed that ring and put it back into its box. Nake singakusho omunye ke ngaphupha ekhipha nje iringi ngoba vele eshadile bese iphupha eyikhumula iringi elahla lapha ya. Omunye ngenzeka kashadanga kodwa ephuphe eyikhumula futhi iringi elahla lapha yana. Kungaba kanjena kuwuphawu oluhle. Okay, one ngokujwayelekile uma uphupha la iringi uphawu oluhle nje uma uyikhumula ngoba lungasho ukuthi kungenzeka uzomchitha lo muntu ngesikhathi efuna nibuyelane. Shuthi kukhomba i-rejection ozoyenza. Perhaps you will reject that person will try to make effort to mend the relationship, yabona, kodwa wena you will reject that person. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha iringi kuba uphawu oluhle uma uyikhipha ngoba lungasho ukuthi kungenzeka wena uzokwala umuntu, uzoshiya umuntu, uzolahla umuntu ngoba ungasamthandi. Shuthi ubudlelwane sebuncike kuwe nje kodwa uzobuqeda futhi maduze noma ngabe umshado usuke uzoqeda wena, yabona. 3, kuyenzeka uma uphupha iringi sikuthathe njengophawu ukuthi uma uyikhipha olusho ukuthi kungenzeka iyehlulekile imizamo yalomuntu lokubamba ngemithi noma yokugcina umthanda yokubophela kuye ngoba especially if lo muntu senahlukana naye bese umbone kufaka iringi ngoba kungakhomba ukuthi maybe ikhona i-attempt yokusebenzisela imithi ukuze nimbuyelane ubambeke la kuyo ngasahambi noma kungaba ama-attempt nje amanye. But if it's an attempt yomuthi abezama ukuyisebenzisa ukuthi ubambeke, leyo attempt ihlulekile, yabona. Uma ukwazi ukuyikhumula iringi umuntu ekufaka ngenkani, ngabe umuntu omaziyo, ngabe umuntu ongamazi, uma ekufaka iringi uyikhiphe ngaba yi-attempt yokusebenzisela imithi ebizokubamba ke wena ubopheleke kulowo muntu noma kubopheleke entweni umoya omubi wesilwane, etc. So siyabonga ke besibheka when you're taking off a ring from your finger, uma ukhumula iringi, when you are removing a ring from your finger.